Together, growing in faith, changing communities. Sendo zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaHosea umprofete isahluko sesithupha ivesi lokuqala kuze kube ivesi lesithupha. Uzani sibuyele enkosini. Uzani kimi mina nonke enikhathelele nisindwayo. Njalo Jesu encwadini kaMateyu sahluko seshumi nanye verse 27 athi wozani kimi nina nonke enikhathelele, nina nonke enisindwayo, nina nonke enizwa ubunzima, nina nonke eningazi ukuba nizothathani nihlanganise nani, wozani nize kumina. Namhlanje incwadi kaIsaya kaHosea uthi wozani kumina, masibuyeleni ekhaya. Bangaki kuthina abahleli ekhaya and yet they are not at home. I'm not sure if you understand what I'm saying. Yes. I'm at home and yet I'm not at home. Wakwhlala nomuntu, walala nomuntu embhedeni, and yet you felt so lonely. Wakwashada nomuntu, waba nomuntu ku relationship, and yet you felt ukuthi I'm all alone in this. Wakwangena endlini egcwele abantu, bonke amabhizi bayahleka, bayajabula, bayakhuluma, kodwa wena awunakuthula empilweni yakho. Wakwahlala nabantu, naxoxa, nahleka, nenza konke, kodwa musiyolala umcamelo wakho uyazazi inyembezi zakho. Wakwahlala endlini, bonke balele, wena ubheke phezulu kukuphahla, inyembezi ziyageza. We smile and laugh and people think yonke into ihamba kahle, kanti ngaphakathi kuyalewa. Athi omunye nginakho konke, nginemali, nginemoto, nginabantwana, nginomuzi, but anginakuthula. Athi uDavide Nkosi, athi ungangiphi incebo ngoba hleze masengicebile, athi ngiyakuthuka, athi ungangiphi nokuhlupheka ngoba masengihlupheka hleze ngiyontshontsha, athi just give me that which is enough. I don't want more. Nginike engizokwanela ngakho. Athi uDavide eselikhehleni elidala, athi sengiphile yonke leminyaka, athi kodwa ngikaze ngimbone okaJehova esenqotshiwe. Athi ebusheni bami ngike ngahlala ngabizwa abafowethu ngoba nakhu uSawule engena emzini kababa ezokhetha inkosi, kodwa abakwethu akekho noyedwa uNkulunkulu amthathayo. Wakwaba emndenini where people hate you, hayi ngoba nakho ukhulume kabi, bakuzondela ukuthi into zakho ihamba kahle. Why wena ungaxakeki njengathi? Why wena ungaceli njengathi? Bonke bayenza kuthina, bazocela khona labo malume nalabo aunti, obaba noma emndenini abahluphayo. Yabo labo bayitshela nazo zonke izinto, mangekho bona izinto azenzeki. Njalo fanele sibashayele indesheni. Hayi besicabanga ukwenza umsebenzi, athi khulekani inkomo izothengwa yimina. Besicabanga ukwenza ukuthi akhulekani ngizokwenza ukuthi nokuthi nokuthi vele imali zenu noma ngangayile namazi abantu abanjani. Khona umhlaba lethu wangikhipha odakeni wangiphakamisa. Khona la uNkulunkulu esibonisa khona amafilimu.
bewubukeka njengesiyabhuyabhu sasekhaya, njengento engenamsebenzi walutho, kanti uNkulunkulu uzokubusisa ngabantwana bakho. Yazi khona abanye abantu abazokuzonda ukuthi wena izingane zakho nje ave zikuhlaza, zenzeni? Ayiceli thina. Ayikwazi ukuthi bengicela imali yokugibela, athi ngizoyicela kanjani ngoba nayo. Bengicela imali yokudla, ngizoyicela kanjani ngoba khona. Yazi besiyiswele inkonzo yokwaneliseka. Yazi waneliswe unesicukwana. Waneliswe isicukwana, uthatha uphuthu, faka amanzi, faka ushukela, uyibeke leyanto lapha, bese usuke ingene lihle, uyingene lihle, uyidle usuyiqede. Mawusuphumeka phandle usula umlomo, obedle obheke nenexi, nodla isicukwana, sisu sithuthi. Abantu abazudleni kuseni. Akudokwe ligayile bona futhi. Konzo yokwaneliseka. Yazi sakwazi intombi yakagoge yethi umsebenzi awupheli egcekeni. Umsebenzi ekhaya upheli. Aba ukuthi awuqedile ukusebenza awazi zokwenzani, athi gibele embhedeni ulale. Ngoba zikho indaba ezizokulandela. Athi ubokhetha ukuthula. Ngiyakuthanda lelo, khetha ukuthula mntakaNcolo. Ngoba akekho ozothi ngithele. Hayi ngithe ngathi utheni yena, kodwa lo wangibuka nje wathula wahamba. Konzo kwaneliseka yokusutha. Inkonzo yokufunda ukuthi anginakho, anganele ukuthi akukho. Khona eminye imindeni la esibukelana khona phansi ukuthi noma ngingambiza usibanibani vele kakade yini azoyicontribute akasebenza kanamali. Thina namhlanje uNkulunkulu encwadini kaHosea uthi asike sibuyele kuyena. uDavide uthi ngelinye ilanga ngike ngambona mina uNkulunkulu engixabanisa nabafowethu sizalana nabo. Emayofunda amaHubo 23 athi uJehova umalusi wami angiyakuswela. Khona iphathe engiyithandayo athi udeka itafula phambi kwezitha zami ibhekile. Abantu abaningi bayithatha uDavide ukhuluma ngamakhosi, ukhuluma ngezizwe, ukhuluma ngabantu, kanti izitha ukhuluma ngazo agudle nasesibelethweni sikanina. Udeka itafula phambi kwezitha zami ibhekile. Sho njalo ngelinye ilanga uJosefa. Samdayisela uJosefa, abafana sebebulawa indlala, sebegijima baye eGibhithe, basebengena athi uJosefa wamadoda athi mina uJosefa umfowenu namdayisayo. Ngoba abantu bazozenza izinto abafuna ukuzenza, kodwa wena thatha inkonzo kwehlela ngezansi. Sho njalo ubhale encwadini enhle kaJakobe isahluko sesihlanu athi ithobeni esandleni somusa sikaNkulunkulu khona ngesikhathi esifaneleyo eyakuniphakamisa. Athi uJohannes inkosi mina ngicela ukuthoba bese kuphakamisa. Ngoba mase siphakama sonke sakubonakala. Mase sibanga umsindo sonke, mase sifuna ukushayela imoto sonke sakwiginqa. Konzo ukubuyela kuNkulunkulu. Bangaphi kanje bahamba kuNkulunkulu. Ngihleli nje enkosini ngoba sengihlalela abantwana bami kulomshado uthando kade laphela. Ngihleli emhlanganweni ngoba sengilinda ukugubha amajubili kodwa ngizwa lento. Bangaka bahlele endaweni kodwa izuza bazikho. Ucula kamnandi athi your body is here with me but your mind is on the other side of town.
athi obhala kahle encwadini kaLuke chapter 15 verse 17 uthe sekusile kuthe inkungu nolwembu selisulekile emehlweni endodana encane athi ngiyakusuka ngimbaba athi baba ngonile phambi kwezulu naphambi kwakho athi bengifanele ukushawa wena athi ngisafanelanga ukubizwa ngindodana yakho athi ngibize athi ungenze ngibe isigqila sakho thina namhlanje uNkulunkulu uHosea basibuyele kuyena masilahle masiyocela athi Yesu uNkulunkulu sibonile silimala kodwa uza kuselapha bangaka bathwele imvimbo yeminyaka ikhona abanye abantu abangaxoxela ngokulimala kwabo okwenzeke ebusheni babo baxoxa ukulimala kwabo engathi kwenzeka izolo eyithandwa zami unless a victim is held a victim will always become a perpetrator khona abantu esingaxabananga nabo esingabalimazanga usuke wamthunuka kanti uzothunuka imamba sayiphakamisa ikhanda iyokushaya iqede nomuzi wakho hayi ngoba nathi shawa wena usuke wayithunuka kanti bingekalapheki khona umunye umuntu ophosa ihlaya kuyena uyokuthwala lowo muntu uyokuthuka ngenhlamba lowo muntu but isibani manje ngenzeni uzazi silonda sinaphakathi akwazi ukulimala kwakhe sho njalo ngelinye ilanga uDavide esentshontshe ubukhosi kaJonathan ngokufa kaJonathan noSawuli hlelo uDavide ehlabeni sobukhosi ebesebizo yedwa wenduna zakhe uZiba athi weZiba athi akekho nisho yedwa okhona ophilayo emzini kaSawuli ekumele ngenze ubulungiswa kuyena noma lesisihlale ngihleli kusona sami athi uZiba ukhona kodwa kuwumfanyana vele angamsebenzi kwalutho athi ngicela ungilethele yena ngiyacabanga uDavide wayehlele enhlizweni yakhe ethi ngihleli ngiyinkosi kodwa khona obefanele ngabe uyinkosi mina ngihleli ngiyibambela le nkosi kodwa khona ngamuhleli ngihlalo ngiyacabanga uyayaluza uDavide yazi ngiyayibuza enhlizweni yami mangihleli nendoda yomuntu ngiyakwazi uma sekufika unkosikazi ngithi hamba mangihleli nonkosikazi womuntu ngiyakwazi bese kufika umyeni ngisho ngithi hamba umuzi umuntu ethi vele indoda ikhiwe emthini ithathwa umuntu Thoyafika lensizwa ogama layo uMefiboshethi amefika uMefiboshethi bese kuthiwa Davide ndabezitha sefikile kaSawuli ngiyabona uDavide uyaphuma uyobheka mhlawumbe umdondoshiya wensizwa kodwa bakubona lokho kuMefiboshethi bakubelethile athi uDavide indoda endala kangaka iyabelethwa kwenze njalo ngoba ngabe uyinkosi nje lo muntu waye ebelethiwe athi uDavide yini kwenze njani athi uMefiboshethi athi ngisengane athi ngangiphethwe umama owayesigada ubaba uJonathan noSawuli omkhulu babe empini kwafika isigijimi sathi uSawuli usefile noJonathan ufile uthi kwathuka uma wathi ebaleka nami owayengada ngawa nayiwawa ngaphuka ngalimala khona abanye abantu abalimala kubalekwa ungibona nginje angizalwanga nginje have you ever met someone who said nganginje mina before ngihlangane nawe khona inkonzo ukuthi inkosi ngicela ukubuyela kulokho engangikho
akungelaphe amanxeba eminyaka, akungelaphe igulo zeminyaka, akungelaphe nenhlamba zeminyaka. Khona abantshelwe emehlweni ukuthi vele wena useless, awumsebenzi walutho, awusoze waba lutho. Khona abazali abakhuluma kuze kweqe, baze babophe nasey'mpilweni zabantwana babo ukuthi vele wena awusoze walungelwa lutho, vele wena unondindwa, vele wena ukuthi, vele wena ukuthi, vele wena ukuthi. Baze bafa abazali bebophile. Umbuzo engihlezi ngiyibuza wona, lezi iy'bopho oy'phosa phezu komntwana wakho ziyoqaqwa nini, qaqobani? Linye igama uNkulunkulu alishoyo kuHosea uthi yebo ngiyawunelapha kodwa futhi ngiyakubuyisela konke. Sho njalo ubhala kahle encwadini kaJoel athi konke okudliwe isikhonyana athi mina ngizakubuyisa. Ikuphi uNkulunkulu afisa kulungisele khona? Wakwayizali ingane yakho uthi musuyibuka isigqiza mathi ngoba isidlile izinto zayo. Wathi kodwa mntana makhe kusalamu nje. Wawayizali ingane osufihla izinto makukhona yona ngoba iyantshontsha. Wawayizali ingane osuhamba uyoyicashisa ngoba omakhelwane bafuna ukuyishaya. Wawumshada umuntu osephenduke waba yibhubesi, waba yinyoka emzini wakho. Thi kodwa ngikusalamu nje. Thina namhlanje uNkulunkulu wethu asibuyele kuyena. Ikuphi uNkulunkulu ekumele asilungisele kona? Uma kuthiwa sibuyele emuva kuyena, uma kuthiwa sikhuphukele entabeni, ikuphi la esithi Nkosi ngicela umsize ngoba mina ngokwami sengidlulelile? Mayihlehlemelise iNdlovukazi yezulu kuyise nendodana nomoya ogcweleyo.